ufuna uyipirate mina sengithe ngumZulu ngimele. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Umculi wamaskandi oshisa izikhotha kulezi insuku owaziwa ngokuthi uMzukulu wenze angajwayele ukwenza ukuthi i-album yakhe asanda kuyikhipha esihloko esithi Ngifuna into zami enezingoma eziwu-17. Uthe le album-ke uzohamba eyidlala zonke izindawo e-KZN, uzoqala eThekwini ePlayhouse ngo-April 17 kanye no-18. Sonke-ke siyazi ukuthi la mathikisi avele adayiswa nje ubuthaphuthaphu aphela. Le albhamu-ke inezingoma ezimnandi impela nje, ifakazelwa ukuthi ihlezi ehamba phambili kwizingoma ezidlala kwi-Spotify masonto onke. Kule albhamu-ke uPike, uZamambo Mkhize, uJumbo kanye noSiya Ntuli nje okubala abambalwa. Uthena-ke njengoba ikhombisa nje ukuthandwa le albhamu-ke, ingakho-ke ezohamba eyiphefoma zonke izifundazwe ngoba meqeda nje eThekwini uzohamba-ke eyophefoma eGoli, kodwa uthe usuku-ke lokuphefoma eGoli ubengakalikhiphi, usazolishwa. UMzukulu i-album yakhe ye-6 le ayikhiphayo, kodwa-ke ivele yashisa kakhulu. Sizobuya-ke nosuku lokuthi meqeda ePlayhouse uzophefoma but anyways ngivala la i-video namhlanje ngibeka ngqi. I really hope ukuthi u-enjoyile i-video namhlanje. If you enjoyile, make sure ukuthi uyismashe lo like button, uphinde usimeshe nale subscribe button, ucommente down below ukuthi wena unalo yini ithikithi. But anyways I see you in the next video. Bye.